Habi, ma Red Nation. Hayi, bafowethu. Hayi bafemai. Hayi bafowethu hayi. Hayi. Bafowethu ningikadlile, ningitalabhile kwanele manje bafowethu. Yazi ukuthi kuhlula ngisho ngiqhamuka ngala ngithi awuthi ngibagware ngala. Qhamuka ngakhona ningigadle ningitalabhe nize nisebenzise ngisho inhlamba. Inhlamba ke iyona into esetshenziswayo vele umuntu mangabe ekudinile ufuna ukumbonisa ukuthi ikudine kangakanani lento ayenze kuwena. Alikho ke icala ngalokho bafowethu ngithi ayibencane. Ubathandi bakamthandeni umculo wakhe nemisebenzi yakhe yonke ayenzayo. Abathandi bomculo kaMaskandi kufaka wona umculo kaMthandeni. Nama South Africans nje athintekile ufaka abafowethu nodadewethu laba abalandela icontent yami. Kube abafowethu nodadewethu abalandela noma bathanda umusic kwabo. Bafowethu jayibencane ningixolele bafowethu. Kunezinto othi mawuzenza uzenze kakhulukazi la ku social media uzenze ungaqondile impi yamandla. Yabona? Uzenze uthi wena wenza nje leyo debate noma leyo nkulumo mpikiswano ya ku social media la khona kuzokhulunywa bese iya trenda leyo nto kube yiyona esekhulwini. Kodwa bese kuvela phakathi nendawo ukuthi isivela njengempi ekuyimpi yamandla. Bafowethu angiqonde ukuchaza angiqonde kusho lutho. Le video eyokuthi nje bafowethu ngizothi ayibe ncane. Ngiyazi ukuthi aningizondi bafowethu. Ngiyakwazi lokho ngoba iningi lenu ngiye ngithi ngiyafika khona lingithuka yabona nisho lokho enikushoyo kuma video. Kodwa mangithi ngiyafika kuma profile wenu ngithola ukuthi niyangifollowa yabo abanye benu sama friends nabo. Okuchaza ukuthi anizondi mina kodwa nizondi isenzo ekuvela ukuthi ngasenza noma isenzo engasenzayo. Ivideo iqiniso lithi ivideo ngiyibonile ngoba beningimenshina kuyona ngiyayibona ikhulelwa ama views nje kakhulu okuwukuthi iyona ekuyiyona esekhulwini njengamanje ethi ngagxeka umsebenzi kaMthandeni. Bafowethu ayibencane ngendlela okuyiyona njengamanje angingaqondile leyo nto. Angingaqondile nje impi yamandla ngendlela okuyiyo njengamanje. Bafowethu ngisaphinda ngithi ayibencane ayidle izishiyele sizuluke leso. Ngicela nje bafowethu ibencane bafowethu kuqhutshekwe nempilo kuqhutshekwe necontent kulabo abebe nefeeling yokuthi ayilo mbheblo ngeke ngisakulandela noma bengeke bakucabange manje kodwa mabeze ukuthi hayi noma naye asimxolele umbhebhu sebeyophinde bangifollowe noma baqhubeke bawubuka umsebenzi wami ngendlela abawubuka ngayo. Kodwa bafowethu okwami njengamanje bengizothi ayibencane bafowethu konke okwenzekayo kuleya video noma enakuzwayo kuleya video ngoba imfishane yona kodwa kushuthi inokucasula okukhulu kakhulukazi kunina ma Red Nation. Bafowethu ningixolele kakhulu. Leya video yayingaqondile lempe kuyiyona njengamanje noma ake ngithi nje impi yamandla. Kodwa kwakuyinto nje yokwenziwa ku social media. Njengamanje ngithi nje khuma bafowethu ningixolele kakhulu. Angazi noma ukhuma uyasebenza yini la. Nabafowethu nina nikhonzile iningi lenu sisafollowana namanje. Sise ama friends namanje. Even though kukhona lokugcobo ukuthi ngakhuluma ngeqhawe lenu kabi njengomuntu olimaza umsebenzi wakhe. Mhlambe ke masobuyisa niyathi angiyena leyo muntu okanjalo. Angiyena bafuthu umuntu ongafisi ukuthi umsebenzi womuntu ulinyazwe ngalolo hlobo. Kwakuwumsebenzi nje uma kwakukwenza kwaku social media. Ningixolele bafowethu uma kukhona la kuzwakale khona njengokuthi engathi sengiyachaza too much angiqondile lokho ngoba nokuchaza kwenza sangathi kube sangathi uyazijustifya kulento okhuluma ngayo noma kulokuxolisa okwenzayo. Kahle kahle ivideo kufuna safanele ube 30 seconds uthi nje ngiyaxolisa bafowethu iphutha ngiyalibona. Ivideo ngiyibonile andiyilento bafowethu enishoyo noma ke mina ngangaqondile impi yamandla. Ngangiqonde nje ukuthi kube ne debate nje ya ku social media ukuthi kwenziwe qhutshekwe nje njengama likes nama views nayo yonke leyo nto bafowethu. Ningixolela kakhulu bafowethu. Akekho umuntu engimfisela ukuthi umsebenzi wakhe engathi ungashona phansi ngenxa yami. Ningixolele kakhulu bafowethu. Uma kungatholakala enhlizweni zenu ukungixolela hayi nikuthole ngelinye ilanga bafowethu. Vele umuntu uma ucela ukuxolisa kuyena namhlanje usungathi akaxolele namhlanje kodwa usukuthi ucela ukuxolisa ukufaka enhlizweni yakhe mhlawumbe ngelinye ilanga uyothi haya ngixolele le ndoda ngoba ngiyazi ukuthi asixabene aningizondi kodwa ndidinwa yisenzo engasenzayo.
ayibe ncane bafowethu. Habe